Thokozani ugogo Sikhotheni lana insizwa yakwaDlamini. Seyicalile manje uhambo lwethu. Bengisacela Tuesday ungadli until ngize ngenze video. Kune ritual ebaluleke kakhulu. Uma ngabe umuntu ophuza amaphilisi noma umuntu ophuza treatment thizeni, udle nje ama fruits ukuze ukhona ukuphuza amaphilisi. Uma pregnant qhamtana bethu uqhubeka udle. This ritual is not meant for you, unfortunately. And then if you're on your periods, it's okay, you're also welcome on this ritual. Ungadli. So bengicela ukuhlanganani Tuesday isikhathi anyeke ngize ngisisho. Bekezela uphuze nje amanzi. Umunye uzobuza ukuthi kwakho ngivumelekile ukuphuza ijuice qha uvumelekile. Into noshukela qha, only water. Umuntu ozophuza izinto ezinoshukela, umuntu onemele athathe treatment. Na ngicela ngadli ukudla oqinile. Ngicela aphuze mhlawumbe amahewu ukuze aphuze akhona ukuphuza amaphilisi noma adle ama fruits. See you guys Tuesday. Isikhathi asikho. Anyeke ngisisho. Kodwa bengicela nenze njani? Nizile. Ningadli. Laqala uhambo. uNkulunkulu nomusa benani namadlozi wenu wonke ngokuhlukahlukana. Amen.